umthandazo bese kuvuma enhlizweni zabaningi ukuba masihlabelela siyathandaza ngoba nami ngifike ngithulekile kwesinye isikhathi usuke ungeke wazi makuthulekile noma kusuke kukhona nokusatshizwa noma mhlawumbe kusuke kukhona inkinga ekhona kepha-ke uNkulunkulu akasibheka sithande esithe sahlabelela sahamisha nakade bengakwazi ukuphimisa iy'nhlamvu zamagama bahamisha ngoba enhliziyweni zabo kuvuma ukuba isikhathi sokuba uNkulunkulu siyambonga qhamuke ey'ndaweni zonke ezahlukahlukeneyo imisebenzi nasekufuneni zonke ngiy'ndlela ebesisithathile osukwini sengathi-ke uNkulunkulu angasibheka sithande ngokuhlabelela kwethu inkosi sibusise amen. Ithi-ke le ngoma ubumnandi nobumhlophe mabuhlale nathi besiyicelela uNkulunkulu ukuthi bonke ububi obebungasehlela mabungasehleli kepha phakathi kwethu nasemakhaya esiya kuwo kuhlale ubumnandi nobumhlophe ngoba njengoba siyolala nje ekulaleni kwethu kungenzeka noma yini kepha-ke ngalokuhlabelela siyamnxusa uNkulunkulu ukuba kuthe ekulaleni kwethu emakhaya esihlala kuwo uNkulunkulu asibheka sithande amen. Mfana kaMbhele-ke lo okhulumayo ngiyacela nami isikhashana uNkulunkulu engimisile ngiphimise amazwi adinga uye ukuba yehlele kunina nazi ukuba uNkulunkulu ukhona ngalesi sikhathi-ke isikhathi somhlangano kaJanuwari owamiswa nje uNkulunkulu ongamiswanga umuntu othize ongamiswanga indoda yayinesisi esikhulu ongamiswanga indoda yayifunde kakhulu kepha owamiswa uNkulunkulu ukuthi ngalesi sikhathi kuyoba umhlangano kaNkulunkulu kwa-Israyeli babe nalo ithuba elabafica nalo ukuthatha imiyalelo kaNkulunkulu ngey'khathi ey'thize bese behlala phambi kaNkulunkulu bese bezuza isibusiso ngokuba phambi kwakhe bese kusala-ke icala ukuthi ekuhlaleni kwethu sihlale kahle yini le ndaba-ke indaba kaShembe edinga wonke umuntu ongumnazaretha nongesiyena umnazaretha ukuthi lesi sikhathi esihle kakhulu uNkulunkulu useduze kakhulu kwabantu uthi umqali wendlela uthi nganyuka intaba inhlangakazi ngiwumuntu nje ebantwini uthi kepha ngithe sengehla inhlangakazi sengithathe umoya kaNkulunkulu nemithetho kaNkulunkulu ngase ngiwomunye umuntu ngoba ngase ngazokwenzeka eminyakeni eminingi eyadlula ngase ngiphiwa nokwazi okuningi okusazokwenzeka nokusazofika emhlabeni ngani ngoba wayembethe umoya kaNkulunkulu obizwa ngokuthi uShembe namhlanje ayibonke Nkosi yasekuphakameni wena wazi njengesibongo noma ugame njengesibongo kepha kumoya kaNkulunkulu oyigcwele lo moya kaNkulunkulu owenza noma yikuphi nxa ucelwa egameni likaNkulunkulu ukuthi ma umbiza noma ucela uNkulunkulu ma usethempelini noma ngabe khona umshumayeli noma ngokuqondana kwezinto ufike kukhona insizwa nje inhlansuku kwesinye isikhathi noma ngabe umshumayeli uyafika khona umshumayeli obekade umazi ukuthi hayi mangila ngizawufica umshumayeli uNkulunkulu uyawubeka umoya wakhe ethempelini kulabo abasuke bezobamba umsebenzi ngaleso sikhathi ngengakuthi noma ucele ethempelini awuceli kumfana kaMbhele ma ufica yena awuceli kumfana kaButhelezi kepha amagama owaphimisayo ngomlomo wakho athi ma econnecta bese connecta kumoya oyingcwele onguShembe othi noma ngabe uShembe wenyanga
use-South Coast noma use-North Coast bese kuyezwakala ukukhuluma kwakho ngathi ngoba umoya oyingcwele okhona yonke indawo. Okubalulekile ukuthi sibeke ithemba nawe ubeke ithemba futhi. Kanjalo naka-Israyeli babecela egameni eliwumoya oyingcwele uKristu. Babecela emoyeni oyingcwele owawembethe uJesu owawubizwa ngokuthi uKristu. Nakuba namhlanje sebekhona abantu abazibiza ngamaKristu kodwa ukufika kwegama elithi nathi njengoba singamaNazaretha sikhonza uShembe, angeke sizibize ngoShembe ngoba asiyena thina uShembe. uShembe umoya oyingcwele wasezulwini. Ayibonga Nkosi yasekuphakameni. Nawe ngoba ungaqondi sewuzoba nakho ukuqonda manje ukuthi igama elithi Shembe lisho umoya kaNkulunkulu oyingcwele. Igama elithi Kristu lisho umoya kaNkulunkulu owawumbathe uJesu ukuthi unguKristu. uNkulunkulu-ke mayehla emazulwini uyayihlukanisa ngamagama ahlukene. Uyayihlukanisa njengamagama ehlukene. Wena ungazi ukuthi hayi kukhulunywa ngenye into. Kanti kukhulunywa ngoNkulunkulu impela. Phela kwehluka ukubiza igama ekuthele ethulwa uma efika uNkulunkulu kuleso sizwe. Yani lima wema forward and you nothing you yani lima Hello baba, bangifundela isihlabelelo sika 220. Isihlabelelo sibhalwe ukuthi sisihlabelelo sesikhumbuzo esihlatshelelwa makusuke kuyisikhumbuzo. Indaba yami ngifuna ukuthi abantu abaningi baye babe nombuzo athe emabandleni noma athe emasontweni amaningi. Naye kuphakameni akusilona isonto. Ibandla likaNkulunkulu. Ayibonga Nkosi yasekuphakameni. Ngoba masithi isonto sesishenyile. Masithi isonto sesishenyile. Uyabo? Uma ngingabamba nje lo mfana ebhekele ngimtwist intamo ngimbhekisele lensizwa le yakithi ngiyayisonda ngibhekisa la ingafisi ukubheka khona. Ngiyibonisa lokho ebeyingafisi ukubona. Angiphinde lensizwa mangayibamba ikhanda layo njengoba ibhekele ngibhekise eningizimu ikhanda layo ngiyalisonda ngibhekisa la kuthanda khona mina ngoba kuyintando yami ukuthi akabheke eningizimu angabheke enyakatho. Engizama ukusho ke ukuthi la ekuphakameni ibandla likaNkulunkulu akhona amasonto abizwa ngokuthi amasonto. Igama elithi isonto lisuselwa entweni ebizwa ngokuthi insonto. Yabo?
lisuselwa entweni ebizwa ngokuthi insonto, noma ngayichaza njenganento nje ephitheneyo. Uyabona uhali noma intambo mase seyihlangene, abanye bayibathi xabene, seyihlangene nje, uyabona yonto sekuyinto esontekile, ayisenamsebenzi koyidingayo. Mangithi ke la ekuphakameni ibandla likaNkulunkulu akulona isonto, ngani ngoba indawo ebizwa ngamasonto abantu abasontiwe, abanye basontwe imqondo ngokucabanga kwabo, yabo inkolo eyafika acacise khona zozwa kahle. Inkolo yomKristu esinayo namhlanje eAfrika, ukufika kwayo abantu basontwa ukucabanga kwabo, kwathiswa ukucabanga kwabo. Esikhathini sasendulo baba mabesitshela noma omkhulu basixoxela bathi kwakunendlela zakhona zokucela imvubu, ukuthi wawuhamba uye entabeni kuye labo nalabo abakhethekile. Ngaphi inkolo yokufika ithema ifika yathi hayi ungayithandazela, yayisitwistani yanto, yayisiphendula ikhanda lakho ukuthi lingabe lisabheka la kade libheke khona, libheke la kuthanda khona bona. Yabo inkolo yokufika bathe okhokho bethu nomkhulu bethu benamasiko nemikhuba emihle, sikhuluma ngemihle, asikhulumi ngale mihle. Bafike batshela ukuthi iwubumnyama mabashiye phansi. Labo okhokho bethu basontwa intamo noma basontwa ukucabanga kwabo. Ingakho namhlanje sinabantu abathi ukugcina isiko kuwubumnyama. Ingani ngoba imikhondo yabo isontiwe, yabhekiswa nabengazange badalele ukubhekwa khona, babhekiswa kwenye indawo. Bathi mabefika bamhlophe esikhathini sempi kaCetshwayo ezoshaya amangisi esandlwane ekade igujwa ngesabatha. Thiwa wathi uCetshwayo nxa esebashayile sebeyabuza kwabanye, angazi noma ngabathatha ngokuthi kwabuzwa kuMambuka noma kwabuzwa kubantu abanjani, kodwa kwabuzwa kwabamnyama. Siyehla ezulwini inyama umuntu ebantwini yenza nathina abangenayo socela bayihloniphe, bazi ukuthi siyaxoxa, siyasondezana uNkulunkulu futhi siyafundisana. Amakhosi kaqala, amakhosi abantu lawe sinawo namhlanje okuthinta nesilo lesesinaso namhlanje, ayethi mayezophuma impi abese yemsamo acela ukuphumelela leyo mpi esuke iyolima. Amakhosi njengoba kade kugujwa lesi sikhumbuzo nje sasesandwane, ngesikhathi kuzophuma leyo mpi kwacelwa ngoba kwakuyisiko labantu ukuthi mawuyofuna into uqale emsamoni wakho noma ethempelini lakho. Zase zenzeka izinto uZulu omnyama wayeseyinqoba leyaphi. Abamhlopheke sebeyabuza ukuthi lesi sizwe simnyama ukuze sibe namandla kangaka sikuthathaphi.
Twabasebesha abanye ukuthi hayi uyabona lesiya sonto isona esiphethe yonke into. Uma kungahlaselwa kubulawe sona kushiswe sona zonke izinto uzula ngaphelelwa amandla. Ngizama ukucacisa ukuthi ithe inkolo mayifika yabezizwe yathi into eyisiko hayi into angekho asiyekeni. Base bethwista nempondo yethu-ke ayikho into embi umuntu omnyama nje uyayizonda into yakubo. Yabona njengoba ngixoxa indaba kaShembe ngimi la indaba yakithi indaba yomuntu omnyama kodwa enhliziyweni zabaningi bakhona abasolayo abajawu yabhenda kanti ngoba umqondo wakhe uthi isiwe noma usontiwe wathi kanti ubhekene izimo wasenyakatho. Kepha kuShembe khona ufonela ukuzoqondisa nokuzoseluleka. Nawe-ke sithi ngiyaye namasanga engakavali. Inkosi yehla ezulwini yabadala ebantwini yenze insizela thina bonke. Ethi-ke le ngoma inkosi yehla ezulwini yaba umuntu ebantwini ukuze simqonde kahle ngani ngoba esefana nathi. Uthi-ke uJesu ncwadi yabaseKorinte ngithanda ukuyilibala ivesi. Uthi-ke kubaJuda ngaba njengomJuda kuze ngizuza abaJuda. Uthi kwaba nomthetho ngaba njengonomthetho. Kwabangenawo futhi umthetho ngaba njenganomuntu ongenawo umthetho ukuze ngizuza abangenawo umthetho. Nawe-ke ingakho uShembe efana nathi wehlile emazulwini ukuzazi uzethini ingakho efana nathi. Ngiyacela ukuma la obaba bakhona. Inkosi ibusise ukulalela kwethu. Inkosi sibusise. Amen. Amen.